Uke wabezwa bantu bathi usenjeni. Actually, that is an allusion. I think sisenjeni as South Africans because drinking water has suddenly become a health hazard. I'm telling you, we don't win. You buy it, you don't win. You drink normal tap water, you don't win. Reasons are normal tap water is contaminated. Municipalities do not care. Buying bottled water means that water had to be purified. There are chemicals there, one way or the other, unless you buy bottled spring water. Sanibonani balingane mabhungu namajiji. Igama lami ngoSpooky N isiZulu. Yaqhubeka namhlanje ngombhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Umshado obhalwe ngu-N Zulu. Sizokwenza inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa udweshu. Udweshu ungqubuzana phakathi kwabalingiswa. Kusho ukuthi sikhuluma ngengxabano nokungaboni ngasolinye. Kuyenzeka-ke umlingiswa angqubuzane nemicabango, imizwa, unembeza okuchaza ukuthi angqubuzane nengaphakathi lakhe. Goes without saying ukuthi uma ngabe abalingiswa bababili noma ngaphezulu bexabana, siyalubona lolo dweshu. Ngakho-ke udweshu lwangaphandle. Kuyenzeka-ke ukuthi umlingiswa axabane nengaphakathi lakhe, ngeke silubone lolo dweshu. Ngakho-ke udweshu lwangaphakathi. Conflict happens when two or more characters are at loggerheads of fighting against one another, or when they do not see eye to eye. When the conflict culminates into something that is physical and tangible, we say that conflict is external. Sometimes conflict can be between a character and his or her thoughts, feelings and emotions and conscience. That particular conflict is within, therefore it can never be touched nor seen. Hence, it is regarded as internal conflict. Yakhumbula yini senze sakhiwo sithi ubhekane unenkinga abhekene nayo. Sathi akanako ukujabula emphefumulweni wakhe. Unemicabango engapheli. Uyabona yini ukuthi lolu udweshu lwangaphakathi lubangwa yini? Isisusa sodweshu okuyiphupho. Uthi noma ehamba eya emsebenzini, athule athi du, umqondo wakhe ugxile ephusheni. Athi ukujeqeza emuva, ecabanga uyise embuza kaningi umbuzo owodwa wokuthi uyoganwa nini, akafuni kanti ukuganwa namanje. Ubhekane ulwa nemicabango yakhe. Usembonile utholakele. Uhamba nomfana thizeni ogama lakhe linguzenze. Uyazibuza ukuthi uzokwenza njani ngoba bamdlule engazathi abamazi, abakaze bambona nasejudeni. Bayahamba nje bayaxoxa. Ubhekane uyacabanga ukuthi ngilandele, bangibonile yini, bafuna ukungixosha yini. Kungenzeka nje ukuthi leya ndoda iyolanda izikhali. Bhekane ucabanga yonke leya nto. Azame nokuthi ahole izinyawo, kodwa ebe elandela. Amehlo akhe agxile kutholakele. Kusasa ubhekane emsebenzini akahlangananga notholakele lapho kugitshelwa khona amatekisi. Lokho kwamcabangisa waze wofika esikoleni. Kwangamphatha kahle. Ngicabanga ukuthi kungenzeka ukuthi le ntombazane ihambe nozenze ngoba kungeke ukuthi babonakale emini ngayizolo
noma entambama ngayizolo betetemuka, behleka kunjeya bese ngakusasa engasatholakali. Nokungqubuzana phakathi kwenhliziyo kaBhekane kanye nengqondo yakhe. Ingqondo yakhe ithi uSifiso uqinisile ekutheni indaba kaTholakele mayiphenyisiswe kahle. Ikhanda lakhe liyakuvuma lokho, kodwa inhliziyo yakhe iyala, ibona uSifiso njengomuntu onomona, kwazise usegajwe uthando. Ngemuva kokuhlangana kanye noTholakele ehamba nentombazana yomlungu uPamela, uBhekane waqonda ekhaya, wacambalala embhedeni. Ethi uphumuza ingqondo yakhe, ayiphumulanga. Uthatha uyabeka, ubani uzenze, uyisima kanjani. Le ntombazana yomlungu yona engasabi ukuvakashela elokishini, iyisima kanjani. Nangefikelwa isihlwathi, ubona uyise exosha intokazi eyayigqoke ezimnyama ngomkhonto. Akayibonanga le ntokazi ukuthi ubani. Uyaphaphama, uyalikhumbula iphupho lakhe, uphatheka kabi emoyeni. Waphupha kabili ngalelo langa. Okwesibili, usephupha uzenze eqabulana noTholi. Kumphathe kabi lokho. Izinkinga zimhaqile uBhekane. Ukhuluma yedwa, uthi unina uyaganga sobe ahlukana noTholi. Kumphatha kabi-ke nokho. Into ayibona yenziwa uTholi noPamela. Bayagezana, bayaqabulana, bancelana amabele. UBheka akazi ukuthi uzothatha bani. Phakathi kukaLindiwe, okwakuyintombi yakhe yakudala esibuyile manje, kanye noTholi. Khuluma yedwa uBhekane. Akazi ukuthi uyomxosha kanjani umlungu onguPamela. Kwazise uyamthanda uTholakele. UBhekane ubona ngathi uTholi ukwesinye isimo ngalelo langa. Lapha umbhali usebenzise isu lokubikezela. Umbhali ubikezela ukuthi uTholi ubeshushumbisa ephinde ezidla izidakamizwa. Yingakho nje umbhali ethi uBheki uye wacabanga ukuthi kokunye baphuza utshwala nalomngani wakhe onguPamela. Kanti uxakwa ukuthi uTholi akafuni ukuthi baxoxe noma bakhulume ngalomngani onguPamela. Sebona ngathi ubethi uxazulula izinkinga zakhe kanti uzifaka kwenkulu. Thuke ngokunye uBhekane ngenkathi etshelwa uSifiso ukuthi uBantomu usekhona lapha eNyawushane. Abone kahle ukuthi akaseyokumthola uTholi. uBheki noTholi balele ndawonye, bobabili bayaphupha. Ulaka lukayise kaBhekane uyesabeka. Yayixosha uyise intombazana egqoke izingubo ezimnyama. Futhi noTholi ngayilena uphupha ubona ibhubesi sengazathi liyambamba liyambhozomela. Mbelesela uBhekane iphupho, akayithi vu leyo kunina, imququda yedwa. Usefuna nokuba ake athi ukuhambela izangoma, aphinde abe namahlonyana, kwazise phela unguthisha. Balingani bami nani bafundi, sizokuma lapha okwanamhlanje. Niyathandwa, nisale kahle, soqhubeka ngokuzayo.